Yabona ukutshela nje iqiniso lento eshiwoyo ngomdolofiya ayikho. Ukuthi abantu besilisa they are so emotionally abused and psychologically abused. Sebeyavuma-ke nabo benza ubuxoki bathi umdolofiya uvusa induku. Ukuba uyivusa ngampela kufanele ngabe kusho bona. Kufanele ngabe kusho abantu besifazane ngabe baphosta ubusuku nemini. Bayaphosta-ke abantu besifazane bey'dlalela ngabo kodwa bayazi iqiniso ukuthi ayikho leyo nto. Iqiniso ile. Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bhekundeni kaZulu. Namuhla ngithe ake ngikhulume ngalento yomdolofiya since yaba kwi-trend akaze ngikhulume ngayo. Kunabantu abahleze bengi-inboxa, bengifonela bethi bayacela. Kunabantu abasilandelayo thina la ku-TikTok nala ku-YouTube. Kuma-social media platforms sibaningi nje khona. Facebook sikhona ipage lethu Kamavi TV with Prince Bhekundeni kaZulu. Actually alenzi kahle angazi indaba. Kodwa ngiyalibona khona izinto mhlambe edinga ukwenziwa kodwa nje alinawo ama-follower mancane kakhulu angifuni ngisho ukwasho kodwa ke asethemba ukuthi one day lizokhula. Indaba ke ila since kwakhulunywa ngomdolofiya akaze ngiphawule kunabantu abangigcinayo bethi siyacela uphawule mkhulu. Angazi ukuthi natshela ubani ukuthi ngathi angizomkhulu khona umkhulu omngaka. Abantu abafana abancane yini indaba bethande ukuthi bethi kuthiwe womkhulu. Abanye abantu bayafuna senze ulive ngizomemezela ikakhulukazi bangi-challenge ku-TikTok bafuna ukubuza imibuzo ethile ayikho into abayaziyo bafuna ukwazi ngempilo yami okukhulu kunakho kwabantu abathanda ukwazi ngathwasa. Ngizobhala ukuthi ulive ngizowenza abakhululeka abantu. Ngifuna ukukhuluma lento yomdolofiya siwubonile-ke utrend akuthiwa uvusa induku. First and foremost abantu bakithi asingibeke le nduku phansi balimazekile lana badinga lento what we call psychological approach. Balimele abantu bamadoda balimele nabo sebeyaphosta bathi hayi siyawubonga umdolofiya uyasebenza uyayivusa induku this and that. No somtshela thina iqiniso hayi ukuthi sazi kangakanani akho umdolofiya uvusa induku. I-mindset nje into enishayayo ukuthi bamoshekile abantu bakithi ngisho ungafika nani ethize ebabayo uthi ivusa induku ngokuthi badinga i-approach emqondweni bengayithola sebethi ba-active noma seku-right kanti lutho bayiphazamisekele nje emqondweni. Umdolofiya awuvusi induku kuphela ubooster ama-cells omuntu. Akusiyo into entsha umdolofiya siyawazi kuchathwa ngawo umuntu uzoyibuza hawo phokuchathelani ngawo uma ungayivusa induku. No umdolofiya makuchathwa ngawo kukhona ukuthi unama-cells avalekile or ubuntu bakho lento mangabe kwenzeka i-ejaculation ningixolele ngesilisa ngasazi kahle uma kwenzeka i-ejaculation process akahlali umuntu noma ehlala uyahamba futhi i-booster yama-sperms ukuthi ebe strong uma ngabe kuhlala umuntu lapha esibelethweni ehlale ephila. Angisho ukuthi umuntu uma echithekelwa izisu kufuneke ethathe umdolofiya. So umdolofiya ke mawufice-ke induku yakho ikuleso simo ngoba sekukhona wona-ke awuyivusi kodwa uzoqinisekisa lokho kukhona ukuthi akuyiphansi. Futhi mawufice u-30% awufanele uye ku-29% noma ku-28%. Hayi ukuthi uvusa induku. Lokhu kokuphuza-ke ngithini ngakho angazi noma abantu bangizwe kahle. Lokhu kokuphuza-ke ngithini ngakho cha okokuphuza wawuvela uphuza kuyefana nalento yokuphuzwa i-aloe uyaqina. Abantu-ke banomkhuba omubi bane-attitude embi ukuthi uma sikhuluma ngokuthi into iyaqina sisuke sikhulumela iphuzu lokuthi umuntu ukuze kuvuke imizwa. Nabantu besifazane banelungelo lokuphuza umdolofiya. Wawuvese uphuzo wase uyefana uyisiphungo kahle singasho ukuthi izifo ezisemzimbeni uyayishaya. Bese-ke mawungenazo izifo ezisemzimbeni maningi amathuba okuthi ube active. Uyefana nje nokuthi wenze isifungo senhlaba
usude usiphuza ude usiphuza, hhayi lokhu kugoqa asebewugoqa khona sengathi bagoqa i-cold drink noma ubhiya. No, uyisiphungo nje ukuthi emzimbeni ama-cells akho eklineke, hhayi lokuthi uvusa induku. Manje-ke uma ukhuluma-ke laba abantu kodwa uyabakhulumela ibona kuqala baqine eduze, hhayi unamanga wena vese uyayivusa this and this and this. No, kulungile asixhikisani nawe, mina bengizochaza nje kabanzi ukuthi indaba ikuphi la khona. Angazi-ke noma abantu bezwe kahle. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Ngokuzayo-ke ngifuna ukukhuluma ngokuchitheka kwegazi emndenini, hhayi ngoba bethakatha kodwa kube kuyi-sacrifice eyenziwa abadala noma idlozi ukuze kukwazi ukwenzeka izinto la ekhaya. Siyabonga.